umqeqeshi Orlando Pirates ophumayo uJose Rivera uwamukele futhi wawabonga amazwi anomusa ashiwo ngumqeqeshi wePolokwane City uPhuthi Mohafi kulandela ukubabaza kukaMohafi ngomthelela kaRivera ebholeni laseNingizimu Afrika. uMohafi uncoma uRivera ngezimpumelelo zakhe ezimangalisayo eqamisa impumelelo yakhe engaguquki emqhudelaneni yasekhaya. iPirates imemezele ngokusemthethweni ngoLesine ukuthi uRivera uzolishiya leli qembu ekupheleni kwesizini ngemuva kokunqoba kweqembu lakhe iPolokwane City ngo-1-0 e-Old Peter Mokaba Stadium. uRivera uphendule ukuhlonishwa nguzakwabo ngokuzwakalisa ukubonga ngokwesekwa abaqeqeshi, abalandeli nabadlali bakhe. Selokhu ajoyina ibhakabhaka ngo-2022, uRivera ube nomthelelo omkhulu eqondisa iqembu ukuthi linqobe izindebe zasekhaya ezinhlanu futhi waphinde wathola indawo yesibili ngemuva kweMamelodi Sundowns ku-league. Ubuholi bakhe buphawulwe ngokungaguquki ngamasiliva awanqobile okuqinisa umlando wakhe eklabhini. Njengoba isikhathi sakhe nePirates siya ngasemaphethelweni, uRivera usembangweni wokuthola ezinye izindebe. Leli qembu lizingela iNedbank Cup, CAF Champions League njengoba selifinyelele kuma-semifinal nama-quarter final ngokulandelana. Kuphethwe iPremiership, iPirates isembangweni wesicoco ilandela iSundowns ngamaphuzu angu-12 kodwa isasalele ngemuva ngemidlalo emithathu njengoba isizini sizophela.